Siyebingelela mbulo khona ekhaya kuyela kumthanza mina P30 eMpumalanga. Ngiyatholakala mbulo khona ekhaya njalo ngamasonto la ngikhonza khona. Ngithi ngitholakale khona P30 esigodlweni sami esikhulu nofuna ngikusize udinga usizo. Uyangifonela ubhuke uze kumina mbulo khona ekhaya. Ngiyokuthi ngihlole na online. Sifabhe kudaba lokuthi esigodlweni uhlonishwa nini futhi ihlonishwa kanjani. Isigodlo uma wesifazane usemalangeni awungeni phakathi kuso uma ngaphandle. Uma kufa inzilo emnyama awungeni esigodlweni mhlawumbe uzohlola okwenza lokwenzako awungeni. Hayi ngoba ungigqolele ngaleyo ndlela yini ukuhlonipha abantu abadala. So namhla sibheka ukuthi abantu abadala bahlonishwa nini uma isigodlo sihlonishwa nini. Nangekhani uvuka ecansini umuntu wesifazane kanti owesilisa. Khona into ezimele ugeze ngayo ukuze uzihlambulule ukuze ukwazi usebenze kahle yonke imithwalo ingabe khona phezulu kwamahlombe akho. The more wenza lokho isigodlo sakho siphelwa ngamandla, isigodlo sakho siyakhathala, siyasindwa ngoba usivala ukungcola. Isigodlo indawo efana nolwandle. Elwandle akuhlali engcolile mbulo khona ekhaya. So ke isigodlo kumele usihloniphe uma wesifazane. Na ungena esigodlweni mbulo khona ekhaya uyaguqa ngamadolo uma wesifazane. Nimlethele ukudla, lethele umyeni wakho. Uma kukhona into ezolenza esigodlweni mhlawumbe kaba yimali noma ngaba yini. Ufike uguqe ngisho ingane even ingane zomndeni, ingane ekhona ebaleni kumele ziguqe mbulo khona ekhaya. So ke njengami nje ngike ngahlala esitulweni kakhulu mangihlolela abantu. Kwaba khona iphupho elifeke imsulathi hlukana ngihlala esitulweni mawukhuluma nathi. Angifunanga ukubuza, angifunanga nokuhlola ngavele ngazi ukuthi abaningi abantu abadala futhi abathandi ukuba ngihleli kuphi esitulweni. So mbulo khona ekhaya abantu abadala masikhuluma bayasizwa futhi bayasilalela. Kumele ukuthi esikwenzako sibahloniphe, sibaqondisise futhi ngoba basibona lapho bekhona khona. Siphephe bakafi kodwa balele. So ke mbulo khona ekhaya ngisho ukuthi la khona uyahlonipha isigodlo akusinto edlala. Awungeni futhi ufake ibhuluku esigodlweni, uyadukela ekhanda noma ufake esigqoko. Kodwa ngoba manje sekwenzeka imali, bangena ngamabhuluku, bangene bahle bachaphisi, bangene babhushuzele nje abantu phakathi esigodlweni somuntu, bangene basemalangeni, omnye njenjanyana kuningi nje engachaza mbulo khona ekhaya. Indawo yokuhlonipheka le, indawo yokuhlonishwa le, indawo yabantu abadala. Inkosi ibuse mbulo khona ekhaya. Uchubeke ubuye amabhido ami kaMthandazo Dlamini. Ngikhona eGoli next Mponyamoli namgcibelo 1 July. Ngiphethe yonke into efuna umbulo khona ekhaya. Abakhala ngenkinga yezinso, imbiza isinye, ikhona imbiza. Khona iwasho, sekuvula umsebenzi, sekuvula inhlanhla, ukhanye into zakho mbulo ekhaya. Inkosi ikubusise ikusikele ibe nawo. Mthanda mina uthi kuwe uyakuthanda kakhulu. Don't forget to subscribe and comment. Inkosi ikubusise. Inombolo yami ngiyo le, ngifonela ungithinte. Uma uthola inkinga nekhala lakho ngizothandeka ngikusize. Ngiyabonga.